UMthandeni Manqele Igcokama Elisha uhlabe abantu abaningi umxhwele ngesikhathi enikeza intombazane ye-security ijakhethi yakhe yakwaKhathi. Le ntombazane ibingabanye abantu ababhekelele ezokuphepha kulo mcimbi, uMthandeni wayigixabeza ngejakhethi. La bantu abenza lo msebenzi akuvumelekile ukuthi bedanse uma kuphefoma i-artist, kodwa kuthe makungena uMthandeni bahluleka ukuyibamba, bekudansa bona phambili.